likaZuma lisazihola phambili eKZN. Izinkulungwane zabavoti ezweni lonke bezisagcwele ulayini ngemuva kwehora le-12 ekuseni ngoLwesine zilindele ukuvota ngemuva kokhetho lwangoMeyi 29, ikakhulukazi komasipala abakhulu eThekwini, eGoli naseKapa. Ukubambezeleka okudabukisayo kudalwe yimishini yokuphatha abavoti i-VMDCs ebilokhu ingasebenzi kahle kumasipala abaningi ezweni lonke njengoba abavoti bebebambe ulayini lokuvota. Njengoba silindele imiphumela yokhetho lwaseNingizimu Afrika lwango-2024, akumangazi ukuthi okugqamayo okuphuma kwabezindaba kanye nokuphawula kwezakhamizi eziya okhethweni lukazwelonke nolwesifundazwe lwaseNingizimu Afrika lwango-2024 kube yimbangela ecacile yokuthi iqembu elibusayo le-ANC lizolahlekelwa yiningi labo okhethweni okokuqala. Isikhathi kusukela ekupheleni kobandlululo. Uma kuhlangene nalokhu, sekuphinde kwaba nokunakwa nokuqagela okukhulu mayelana nokubamba iqhaza, kanye nokwesekwa kweqembu likaMengameli wangaphambilini uMnumzane Jacob Zuma, Umkhonto weSizwe Party kanye nethuba lohulumeni wobumbano kuzwelonke nasesifundazweni ezishubile njenge-KZN, Gauteng kanye nase-Western Cape. Kuphinde kube nezinyathelo ezimbalwa ezithathwayo, eziye zagxekwa kabanzi, ukuthi isibalo esikhulu samaqembu ezepolitiki angenele ukhetho siqinisekisa ukuthi intando yeningi yaseNingizimu Afrika iyavuthwa, ukuthi kusaqhubeka nokuba nokunganaki kwabavoti abaningi entsheni, futhi ukuthi ngaphezu kwanoma yiluphi olunye ukhetho lwangaphambilini kunezinombolo zamarekhodi, ezinye izilinganiso ezifika ku-30% zabavoti abangakanqunywa. Izimpikiswano zomnotho ezingelona iqiniso nezingaqondisiwe kahle ze-Action SA, umthetho nokuhleleka, noma ukulawula umngcele, ukushaya isifuba se-DA noma bahlezi phansi, inkohlakalo yohlelo lwabokufika, ukugxeka kanye nokuphathwa kabi, ngaphansi kwesembozo sokuqulwa kwenqubomgomo ye-ANC ebusayo. Indawo yokhetho lwango-2024 yenze ukudelelwa kwabantu bangaphandle, ikakhulukazi laba abampofu nabavela ezwenikazi lase-Afrika, kwaba ukuthandwa kakhulu kwezombusazwe. Ezemidlalo, ayanda amaqembu afuna izikhundla zokungahlali kahle emphakathini. Akhulume ngomlomo ngokushintsha kwesimo sezulu, ukucekelwa phansi kwemvelo, amukela ipolitiki ekhulayo yobuzwe kanye neyokuhlonza. Angakwazi ukubekezelela ukungaboni ngasolinye kanye nokwehluka, kanye nokuthatha okumakethe ngokweqile, ukuncintisana, umoya omubi futhi indlela yomuntu ngamunye ekuthuthukisweni. Akumangazi ukuthi enhliziyweni yalokhu ukuphakama kwenkulumo ephiko lwekwesokudla, ezombangazwe kanye nokwenza okuyinganekwane yesikhathi esidlule, ukukhohliswa kwesiko kabusha, ukwamukela ubunzalamizi kanye nokungathembeki kwabesifazane kanye nomgubho wokudla, kuyiqiniso elidabukisayo futhi elibuhlungu, manje elisongela ukubeka iNingizimu Afrika endleleni eyingozi necekela phansi. Ukushintsha kwezepolitiki ngokwengxenye enkulu ukwanda kwamaqembu ezombusazwe eminyakeni engu-2 kuya kwemithathu edlule, ikakhulukazi onyakeni owandulela lolu khetho, kuye kwahunyushwa njengokumelela intuthuko enhle, okuletha ukuncintisana okuthuthukisiwe kwentando yeningi, kanjalo nokukhetha okhethweni. Nakuba izimpikiswano ezinjalo zinezici zeqiniso elizicabangelayo kuzo, iqiniso liwukuthi iningi lamaqembu amakhulu amele imibala ehlukahlukene empunga uma kuziwa ekukhethweni kwemibono kanye nokuhlukaniswa kwenqubomgomo ebalulekile. Kukhona futhi into ehluke kakhulu eyenzekayo lapha enesisekelo esinenhloso eyengeziwe. Lokhu okuthile kuwukushintshaniswa ngokushesha kwezelombangazwe ngokwenhlangano ezikhungweni nasebudlelwaneni. Nakuba lokuthengiswa okuvele kubeke nje kuchaza isimo lapho kuthengwa yonke into eyozombangazwe futhi idayiswe akuyona into esanda kuvela muva nje. Okusha isikali sakhona kanye nomthelela wako owandayo. Isizathu esimqoka salokhu ukuthi iNingizimu Afrika ingxenye enkulu yomhlaba weqembu lezepolitiki futhi ngokwengezwa izwe likahulumeni kokubili izikhungo kanye nokumela. Manje cishe ugxile ekuthuthukeni kwezinto ezibonakalayo emazingeni omuntu siqu, ezenhlalakahle kanye nezigaba, ukuziphatha
ukuziphatha komsebenzi womphakathi, ukuqaphela ngokuhlanganyela, kanye nokuqhubekisela phambili izithakazelo zomphakathi ezibanzi nezibandakanyayo. Sekuyimvela kancane njengomgwaqo ongenayo imigodi. Manje sekucishe kubuswe ngokuphelele isifiso sokuphila, ngokuvamile okuhle kakhulu. Mayelana nokuthuthukisa amandla eqembu okanye ekilasi kanye nokusebenzela abantu abazithandayo. Ngale komthetho, ukujula nokwandisa intando yeningi naphezu kwemikhawulo yazo yesakhiwo kanye nezifiso. Kubalulekile ukuveza ukuthi lolu khetho lukazwelonke lwesifundazwe lwesikhombisa olubanjwe eNingizimu Afrika kusukela ngo-1994, lonke oluye laqhutshwa ngempumelelo futhi lwamukelwa njengolukhululekile nolunobulungiswa. Ngalokhu kuyisikhumbuzo esibalulekile kithi sonke ukuthi naphezu kwazo zonke izinkinga zaseNingizimu Afrika, akumele neze siluthathe kalula lolu khetho lokumelela intando yeningi. Noma ngabe yimuphi umphumela wokugcina kulolu khetho, bonke labo abahlala futhi abasebenza eNingizimu Afrika kuzomele babhekane nalezi zimo ezimbili ezingokoqobo njengoba zichazwe ngenhla ezibeka izinsongo ezingokoqobo nezikhona ekusindeni kwanoma yiyiphi intando yeningi. Nakuba indawo yokhetho esekela intando yeningi emele iyingxenye esemqoka yohlelo lwentando yeningi, kusesikhundleni sentando yeningi yokubamba iqhaza lapho izimpi zamaqiniso okanye amaqiniso ayisisekelo kanye nokulingana kwezepolitiki nenhlalo. Ukubalwa kwamavoti sekuqalile nezikhulu zekhomishini yokhetho i-IEC ezifundeni ezweni lonke kulandela ukhetho lukazwelonke nolwesifundazwe langolwesithathu. KwaZulu-Natal, i-MK Party kaMnumzane Jacob Zuma isivele izihola phambili kulo mjaho ngamaphesenti angaphezulu kuka-37.7%, ilandelwa yi-ANC ngo-33.22%, i-IFP ngo-16.83% ne-DA ngo-6.81%. eGauteng, i-DA izihola phambili ngo-51.15%, ilandelwa i-ANC ngo-24.53% kanye ne-VF Plus ngo-9.36%, kanti e-Western Cape, i-DA ino-50.28%, i-ANC iku-21.21% kanye i-PA yona iku-17.09%. Kuze kube imanje, i-IEC ithe ukubalwa kwezifunda ezingu-218 kwezingu-23,293 sekuphothuliwe. Izindaba zangalesi sikhathi obuzethulelwa uNothika Maphumulo. Inkanyezi News. Stay connected, stay informed.